Ngesikhathi ngibingelela zonke induna zezinsizwa kakhulu angithatha usibari wami uphakela umthakathi mfowanda bandaba ngithi khathide siyakhuleka kuwena mnethu sibonge ungomunye wezinsizwa ezindala eziphambi kwethu esibukela kuzo esizithanda ngohlobo olusabusayo. Umlando wakho uyazixoxa kusukela ebhungweni bakho nje nazo zonke izinto uzenza umuntu mayeqaphela inkulumo nazo kubafana abancane. Ngomunye kulabo bafana onokuhlala njalo ehlephule ekhasini lencwadi yiyo azifanise nawe ngandlela thize. Ngiyabonga kakhulu webhodi. Bengithi ngizoyistitcha leya video yakho. Ayistitcheki, ayijuwetheki futhi. Kodwa ke ngoba ke umuntu omkhulu njengoba nawe kadusha. Umuntu omkhulu ngiyazi bazoyazi abantu ukuthi ngiphendule enkulumweni ethini. Umuntu akabonge mnethu. Kwakunjalo ebunsizweni asilwe kunalokho siyahlangana siyiviyo sithi hlangana viyo sithi hlangana viyo. Uma kukhona la okushayiseka khona sizinsizwa esibamba kanye sibone ukuthi sihamba kanjani qula zasha uyapho. Kuningi ke futhi engicabanga ukuthi ukubalulile ikakhulukazi ngalokho bekade kwenzeka ngempela sonto. Abaningi kithi bayafunda. Kakhulukazi nalabo basuke besalandela ngemuva kwezinye zezinto. Ikakhulukazi amaphuzu waphakamisile. Umuntu akabonga ukuthi awufananga angazi nani. Angazi ngisho noyibiza angiyazi leyanto ebinsizweni. Kodwa kunalokho hayi uze nje insizweni wazokhuluma kahle futhi ngendlela ethi singandawonye uyabo. Siyabonga kakhulu bhodi. Ngilizwile futhi nalelo khala ngalo lokuthi kukhona iminyaka ethile umuntu okusuke kufuneka ukuthi abizwe ngegama elithile kungakhathalekile ukuthi ubizwa ubani. Noma ngabe kuthiwa lo wesifazane umdala kangakanani kunaye ngokweminyaka kodwa ngenxa yokuthi lo wesilisa nje usefike lapho akasabizwa ngomfana. Lelo ngilibambile nje nami ngesingami sengiyosebenza ngalo ubheka phambili. Angakafuni ukuphendula lo mbuzo noma lo mbuzo angazi noma uyaphenduleka nokuthi kuyadlalwa noma kudlalwa. Angazi noma lo mbuzo lona wesibali uyaphenduleka yama. Kodwa ke sithi sibali ngithatha lokho kushoyo ke wena ukuthi umdlalo. Yabo ake sithi nje mina sibari ngithatha lokho kushoyo wena ngoba ngithi wena sibari wena ukhetha ukuthi lokhu kubize ngokuthi kuyadlalwa wena sibari yabo. Uma ngabe kuukuthi kuyadlalwa sibari uzothini uma kuthi kanti kulomdlalo umashudulu usayintombi nto uyabo. Uzongena emidlalweni wena uzothi akusiyona intombi. Wesibali usho ukuthi wena uma kungake kuthiwa mina sengingena lapha kulezi izitori lezi ezihlala idlalwa lapha ngibizwe mina kuthiwa mhlawumbe nje nguManqele yabo. Uzongena emidlalweni wena uthi akusiyena uManqele lona uMavundla. Yayibona into engisho. Now ngilapho kakhulukazi kuloko ukuthi ngale kokwanda nokuyoshona kude. Uma ngithatha ngicosha nje la usuqobe khona kuloko ukuthi uma usibali kimi ethi ukuyadlala manje makudlalwa sibari wena yini ungasadlali pho yini ungasadlali wena sibari yabona into engichazayo ake ungibengele lapho sibari ungibengele lapho.